Njengenjalo uphinde sabuya-ke kuyona channel yakhe Nufliq udaba olwamaphupho. Ngiyathemba la khona-ke konke kuhamba kahle. uNkulunkulu makaqhubeke kulonde, uNkulunkulu makaqhubeke kubusise. Mina ngigama uPastor WeNingi, sizobe sibheka nje udaba lwamaphupho. Ungakhohlwa ukusubscribe ku-channel yakho, ungakhohlwa futhi ukulike each and every video ozodibana nayo kwi-channel, bese-ke uqhubeka uba-ke umlandeli wayi-channel oqotho. Sibonga bonke abantu abahlezi bengxenye ye-channel. uNkulunkulu engathi nganibusisa nonke nikufisayo nikuthole kunjoba kunjalo. Namhlanje nafuna sibheke la udaba sobe sibheka nje amaphupho athinta la isonto. Njamanje ngifuna la siqaleke ngezwi la khona ke Colossians chapter 1 verse 13 ithi ke, for he has rescued us from the dominion of darkness and he brought us into the kingdom of the son he loves. Usho uNkulunkulu sihlengile embusweni yobumnyama noma emandleni yobumnyama wasiletha embusweni wendodana yakhe ayithandayo. Singabantwana usho uNkulunkulu mesikhipha embusweni yobumnyama noma emandleni yobumnyama esiletha kumbuso wendodana yakhe. Ukhomba ukusithanda obalithi iBhayibheli usethe embusweni wendodana yakhe ayithandayo, ukuthi angeke asilethe embusweni wendodana ayithandayo ingasithanda. uNkulunkulu uyasithanda njengamanje ufuna ukwazi ukuthi nawe nje ubulapho. uNkulunkulu uyakuthanda kakhulu. Akunandaba ukuthi izimo phela mhlawumbe zibhlunga kanani zizondlula ngenxa wena ngothandiweyo. Asibheke la amaphupho kafushane la ngifuna ukuthi sikubheke ukuthi uma kwenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uphupha la mhlawumbe uyacula esontweni, lolu uphawu luhle kakhulu olusho ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ufuna ukusebenzisa kakhulu mhlawumbe kulowo mkhakha, nalokuthi mhlawumbe uNkulunkulu ufuna uba ukusiza olukhulu ebandleni, nanokuthi ke kungenzeka uNkulunkulu uzokuthuthukisa empilweni. Okwesibili futhi umuphupha mhlawumbe ucule esontweni, uphawu luhle nalolu lungasho ukuthi ke uzokwazi mhlawumbe ukufeza inhloso zakho uphinde uphumelele ngephimbo lakho ngenxa kaNkulunkulu. Uma uphupha ke mhlawumbe uthandaza esontweni, lolu uphawu luhle nalo kakhulu ngoba lusho ukuthi unobizo likamoya, noma ke futhi lolu bizo lizothuthukisa impilo yakho, phinde lithuthukise nezinga lakho mhlawumbe lokholwa noma lokholo, uma ukuthi njengamanje umuntu omatasa nokuzikhulisa ngokomoya. Uma uphupha futhi uthandaza usesontweni, uphawu ngabe lubika ukuthi ke uzophumelela noma uzonqoba, uphinde ufakaze noma uphulukise abantu ngomkhuleko. Uma uphupha ubona ke isonto elingenalutho futhi elingenabantu, lolu uphawu lubi kakhulu. Uma ungumfundisi nje kusho ukuthi ke mhlawumbe uzobhekana ke nokuncipha okukhulu kwamalungu ebandla, mhlawumbe uzolahlekelwa ugcobo, nanokuthi kusathane uzama ukunqoba noma ukunqoba ugcobo lwakho. Kanti uma uphupha isonto elingenalutho noma elingenabantu, uphawu olubi. Uma ungenalo ibandla lusho ukuthi ke lelo bandla okade ulibona ngesikhathi uphupha linesomiso sogcobo noma ke lentula umoya ongcwele. Uma kungenzeka kade ufuna ukukhonza kulona lelo bandla lelo, lusho ukuthi ke angeke kube nezimfundiso ezinhle noma imfundiso ezifanele ozosithola. Akukho nogcobo lukamoya ongahle ulithole lapha yana, okusho ukuthi ungaya lapha at your own risk ngoba inkundla kaSathane. Asiphethe ke masithi uma uphupha ubona isonto elingenalutho noma elingenabantu, uphawu futhi uma ungenalo ibandla wena olusho ukuthi ke lelo bandla lizoshabalala noma lizohlakazeka maduzane. Uma ukuthi umuntu okhulekayo usungalikhulekisa ukuthi uNkulunkulu engenelele ukuze lingahlakazeki, lingabhidliki, lingashabalali. uNkulunkulu ekulonde. Ungakhohlwa ukusubscribe ku-channel yakho, uyikhulise. Ungakhohlwa futhi ukuthi ulike each and every video bese uvakashela namanye ke amavideo esenzeke isikhathi sendlule. Mina ngikuthanda kakhulu.